Phambili kwabantu ngisethandweni olumnandi, oluvutha bhe, olushisayo, uthando lolu olubawelwa abantu. Kodwa ngemuva kwey'ndonga kukhona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Ngifike kanjani la? Ngiyithola sengisenyakanyakeni engingazi ukuthi ngizophuma kanjani kuyona. Iyaqala kanje lento. Ngisemshadweni obanda qa. Indoda yami ayingiboni nokuthi ngikhona. Ayingithandi. Ayinaso nje isikhathi sami. Into eyaziyo ukungixabeza ngemali. Ngishade nemali. Nginomuzi omuhle, umuzi kanokusho, umuzi ogcina ngokubona emaphephandabeni, izulu elincane. Nginayo yonke into engafunwa umuntu wesifazane. Kodwa ngishoda ngothando. Ngoba uthando enilibonayo kwi-social media olwamanga. Angivumelekile ngisho nokuthi ngibe nabangani. Ngoba indoda yami i-private, okusho ukuthi nami kumele ngibe private ngoba ngingathola mhlawumbe abangani abangakhuluma indaba zendoda yami. Uyedwa kumuntu engivumeleke ukuthi ngibe umngani naye, uPhilo. uPhilo-ke umfazi wendoda business partner wendoda yami, uMlilo. uMlilo nendoda yami-ke babangani abakhulu, bosom friend. Bahlezi bendawonye. Bangama-business partners enkampani enkulu yama-security. Le nkampani-ke yama-security iyona e-escorta amaphilisi amakhulu ama-drug engenzeka ukuthi abantu mase efinyelele ebantwini angaba ingozi. Lelo bhizinisi-ke akusilona-ke elingenisa imali. Le mali nina eniyibona sesinayo kangaka. Indoda yami uKing kanye noMlilo barana ibhizinisi lokuthengisa ngey'dakamizwa. Bakhulu kakhulu-ke kuleli bhizinisi. Ibona abaphethe ingxenye ye-Blue Bay. Amaphoyisa ezwa ngabo, akwi-payroll yabo. Sengihlala isikhathi eside-ke ngingajabulile kulo mshado. Ngaze ngaqunga isibindi ngamtshela uKing ukuthi ngifuna ukuphuma mina kulo mshado. Ngikhathele ile mpilo engiyiphila la. Ake guess what? Kwathiwa kumina la ngiyophuma ngebhokisi lomngcwabo, ngiyophuma ngecebo lethu. Akukho la engiyakhona. Ngaze ngabhanselwa-ke ngey'mpama ey'mbili, ey'ntathu. Ngamkholwa futhi mina ngoba uyindoda e-connected kakhulu. Ngiyazi ukuthi mangabe ethi no, uno wakhe uno. Ngelinye ilanga-ke sahamba saya kwi-vacation. Shukuthi mina nemama likaMlilo sesijwayelene ngoba bazama ngako konke okusemandleni ukuthi sibe bangani, singabi nabangani abangaphandle. Sasibhukhe i-hotel room mina nomnyeni wami uKing. Angisazi ukuthi saxabaniswa yini, kodwa wangilahla phansi ngenqindi engathi ushaye enye indoda. Waqeda lapho wangitshela ukuthi uzophuma for a walk nomngani wakhe. Uzotshela uPhilo azongifaka isikole ukuthi umfazi wendoda powerful uyisupporta kanjani indoda yakhe. Wahamba vele wangishiya lapho phansi. Kungena uPhilo-ke ngisayimesi kanjalo. uPhilo phela-ke imama laMlilo. Engihluleke ngisho nokufihla ngimtshele inyakanyaka engibhekene nayo ukuthi ngisemshandweni wamanga. uGeli athi naye usenyakanyakeni efana neyami. Nkosi yami, kanti lamadoda asifunani. uGeli athi asiwabulale lamadoda. Ngindakaze yabona lokuhleka lokhu okuphambana nezinyembezi. uGeli athi userious, athi yona ndlela yoku-escape yonke le pain esikuyona. Amadoda ethu shukuthi kune-order elikhulu lama-drugs alilindele. I-order lemali eshisiwe elinequality enkulu. Leli order leli ilona elizobafakela isithunzi. Nasemzileni wakhona bazohlonishwa, uzokhula nomzila wabo. Nje lizobafakela isithunzi kakhulu leli order. Mesifika-ke ekhaya sibuya kwi-vacation, indoda yami isemnyango nefoni. Ingene ney'cabha indoda ijabulile ukuthi i-order elikhulu selifikile. Sebezoba ogabhadiya-ke manje. Angeke basathinteka okwangempela. Athi uyaxolisa ngale yaphansi. Angifake yona ubekade under pressure emincile. Ngangiqala ukuzwa indoda yami ixolisa. Ithi indoda icela ngisho nanoma yini engiyifisayo empilweni uzongenzela yona ngoba uku-happy mood. Athi-ke le moment iqhamuka kanye empilweni.
angicele nanoma yini uzoyenza. Ngithi mina sekukuningi ongenzele kona empilweni ngisho ngingakucelanga. Kunganjani ukuthi nje just for once lento le ingabi about mina ibe about wena nomlilo. Ngisacela ukuthi senze i-celebration encane, si-celebrate nina nomlilo. Ungayithatha njenge soft launch yokuthi nje sesiyalaunch ukuthi senzoba oGabadiya. Kube uwena my king, umlilo kanye nomfazi wakhe uPhilo. Lezinye imbuzi sixoshe sishayisise ngalolu langa. Ivuma indoda yami uKing ithi kodwa ama-drugs azohlala kwamanje azozaphume after 2 weeks. Ngijabuleke ngiphendule ngithi sho ukuthi sinesikhathi enough mina noPhilo ukuthi senzele nina amadoda ethu into etop, into especial. Mase ngithi ke uzongixolela ke kune celebration ekumele ngiyiplane njengamanje. uPhilo uxakekile uthi wena wonke kwenze njani sizohlanganyela emafurufurini anje? Uright kodwa yini sazohlanganela lana? Ngithi mina sekuyisikhathi ukuthi swabulale lamadoda. Bathi ngale sitoko esifikile ngeke basithinteka. Bazoba oGabadiya. Sizoba yini ke thina sebe powerful okudlulele. Sizoba nje izinto zabo, indwangu zabo, idwedwe, amabhola. Sizoba amabhola kakhulu, sivele samabhola abo kwayimanje. Ajabule kuPhilo umbone ukuthi uchazekile mangabe ngikhuluma yonke lento le. Angibuza ukuthi ngoba lamadoda anamehlo amane sizokwenza njani ngalokho. Ngimchazela icebo lami, ngimtshela ukuthi sesivumelene noKing umnyeni wami ukuthi thina abafazi babo sizohlanganisa i-celebration encane ekuzoba yithina so4. Ngilichaze lonke ke iplan lami. Lifike ke ilanga le-celebration. Siswenkile, ithanga ngaphandle, ikliveji ngaphandle, yonke into i-on point. Sisebenzise ivenue e-private yabayeni bethu. La abahlanganyela khona. Akekho umuntu okwazi ukungena kuyona ngaphandle kwabo. Kungena nge-fingerprint. Ikhona la abadiscussa khona their private business. Kunayo yonke into ongayidinga kule private basement. Folozo insukwana indoda yami ya-editha into e-edithwayo yafaka i-fingerprint lami ukuthi nami ngikwazi ukuvula for decorations and preparations. Iplan yethu ke bese sihlanganisile sayiqeda ukuthi sokwenze njani. Suspenda ama-hours si brainstorma i-idea. Icebo kwakuwuthi sizongena kuthi mangabe sesiphakathi sesibaseva nje sibaseva ukudla sibanikeza ukudla mase sidedela inhlamvu. Sizonikezana isignal. Mase ke siyaqondanisa sobabili same time sikhiphe isibhamu eyikhwameni uPhilo anqofoza indoda yakhe mina nginqofoze eyami indoda. Mangabe sesikulona ke usuku olukhulu yonke into imnandi kudlala umculo eheleza kamnandi kupholiwe. Amadoda ethu wayejabule kakhulu wabona ukuthi ancibilikile igazi liphansi amaphaphu aphansi. Mesingena ke phakathi uPhilo ashaya isignal ukuthi sekunjalo. Kanti yena uzosikhipha kuqala esakhe isibhamu esikhwameni uPhilo. Mina ngisavula isikhwama. Ibona indoda yami ngokuphazima kweso ukuthi ikhambani la ivelani ngikheqe siwe isikhwama siwelele. Isizama ukuthi manje iye esikhwameniki. uPhilo avelani ashaye ikhanda likamlilo ashaye nekhanda lendoda yami eyayisagijimela ukuthi iye esikhwameni after ukuthi ingikheqa. Afika amaphoyisa sobabili siyakhala singabafelokazi abaqeda ukushonelwa amadoda. Ayike sikhulumeke sicacise istatement ukuthi kwenzakale kanjani. Emva kwaloko sesiyakhuluma ukuthi licishe lamoshakala iplan lethu kodwa ke si-celebrate ukuphumelela kwethu. Udluleke umngcwabo phela sinempahla ebizayo esihleli phezulu kwayo. Lempahla amadoda ethu afa ecabanga ukuthi azoba oGabadiya ngayo leyo mpahla. Ayikuthekisa njalo sisakhuluma sesizohlukana umuntu ahambe aye emzini wakhe cause kwakusemzini wami lesasihlangene khona mina naye uPhilo.
Kufike indoda thizeni after umngcwabo isinikeza amaphepha atshengisa ukuthi uKing nomlilo baboleke imali eshisiwe. Babambisa ngayo yonke into abayionayo empilweni. Babambisa ngeyimoto, imizi, amabhizinisi nayo yonke into abanayo empilweni. Babeboleke u1.5 billion rand. Hawe ma, Jess Maria ma. Thina besingekho aware of that. Amadoda akaze asitshele. Indoda ithi payment ibiju today. Kodwa ke isitshela ukuthi iyazwela ngoba sabafelokazi abasathambile. Izosinikeza inyanga eyodwa ukuthi siqoqe impahla zethu mase siyaphuma. Ilibeke ngembaba nje ukuthi iyazwela ukuthi sisanda kudlulelwa amadoda emhlabeni. Ngikhulumeke mina Qhoza sicela u2 months si-verify ukuthi le agreement ikhona ngempela angesikwazi ukukhokhela singaverifyanga. Mase sicela ukuthi lenye inyanga kube yiyona nyanga esizohlanganisa imali yakho khona mase siyakunikeza khona ngoba angeke sishiye imizi yethu. Akukho la esiya khona. Amadoda ethu ashiya la sizophila la. Indoda ke iphendule ithi ngoba ningabafelokazi abasathambile abasanda ukudlulelwa amadoda emhlabeni ngizonihlonipha ke ngizokuhlonipha lokho nginikeze 2 months. Kwaphakathi kokuthi kulo 2 months nginikeza u1.5 billion wami or niphume niphele nipakishe niqoqe yonke into amarakaraka wenu ala. Iphume indoda yabantu sisaleke manje siphithene ngamakhanda sihlangene ngamakhanda. Sho ukuthi la ama drugs abiza imali engaka ingakho lamadoda kade ethi ngeke asathinteka kwi-industry after this bogabadiya saze sawabulalela amadoda ethu iphutha. Bheka manje sesiluza everything kukhala uphilo. Phenduleke mina kuQhozazi angeke siluze lutho ngisho nesente limnyama leli ngesiluze kunaloko ithina esizokwenza more money. If uKing nomlilo bathenga ama drugs ngo1.5 billion lokhu kusho ukuthi lo ma drugs lawo are 10 times more. Sirichi kahle kusho mina. Uphilo athi asinayo nje experience yokuthengisa impahla. Sizophuma la sibheke kuphi. Ngithi mina sizobheka la esizothola amabhiliyoni ethu. Okwamanje Philo bheka wonke ama documents endoda yakho, ifoni yayo, ubone ukuthi ayikho yini into engasinikeza umkhondo wokuthi singawasebenza kanjani lama drugs, nami ngizokwenza njalo. Ake ahambe kuPhilo nami ngisali. Sihagane kuvaleliswane. Kukhala ucingo nje meqeda kuphuma uPhilo. Hello, kufona umuntu ongitshela ukuthi I know ukuthi Mrs King uqeda kubeka ithambo lamathambo akho njengamanje kodwa lokhu kubalekile ngeke ngikwazi ukuthi ngilinde kuzodingela ukuthi ukhokhele iserver yakwi private room yenu namhlanje ngoba mangase kudlule kube ilanga lakusasa amakhamera akwi private room azobe engasakwazi ukubackup ama footage. Ngixolise ngithi ngiyaxolisa ukuthi kuyisiphithiphithi somngcwabo esenza ukuthi ngikhohlwe into ebaleke kanje. Akunankinga madam, ngixolise futhi nami again ngokulahlekelwa umkhwena wakho. Before uhambe sekubuza mina, ngicela ukubuza ukuthi ubani ongasisiza ngefootage yangaleli langa leli kwadlula khona umnyeni wami emhlabeni njengoba nje ashonela kuyona leya private room. Mhlambe lo footage singakwazi ukuthi sisize siyise emaphoyiseni. Ithi indoda ngiyaxolisa madam akwi private server yenu thina asinayo i-access i-access inina kuphela ne-access sivalelisaneke nalendoda ocingweni ngithukeke indaba zokuthi kanti kunamakhamera kwi private room okusho ukuthi yonke lemigilingwane esiyigilile ikhona kwicamera isevidweni. Ngigijimeke ukuyokwenza sure ukuthi akekho omunye umuntu ozothola ngayo yonke lento le ozothola lama video ekuthiwa akhona kwi server room.
Ukundiza engangindiza emgaqweni, cabanga umfelokazi oshonelwe isidumbu sasemanzi emgodini usegijimela ukuyocima ubufakazi. Ngophela nale ndoda yeseva angiyithembi, ngidriver nje like I am panicking ukuthi what if kunomuntu out there onale video thina sibulala amadoda ethu. Shukuthi nje siyodilikelwa ijele, inkantolo ifuna ukwenza isibonelo ngathi. Mengifika ngibheka yonke le mininingwane ngithola ukuthi underground kule private room kuneseva nawo wonke ama-video ezinto ezenzeka la. Hawu, ingithuseke mina le ndaba ukuthi ngekho aware ukuthi une-building elana ngaphansi. Indoda yami ibisomaqhinga. Uyabona la odongeni kunama-strips agold okuhlobisa, kanti lo ma-strips phakathi kunamakhamera. Ngiqaleke ngibuke ivideo yesigameko. Ngibone la uPhilo edubula lamadoda womabili ngokukhulu ukusheshsha nangokuphazima kweso. Indlela isibhamu ashaya ngakhona ufast. Ngathi wayincelebeleni lento. Ngathi noma ngathi wani, ngathi kudala bowushaya isibhamu uPhilo. Ngithi le skill sakhe sizosidinga ukuya phambili. Isona skill esisolanda ngaso imali yethu. Ngibuke nama-video akudala amadoda ethu brainstorma ngecebo lama-drugs. Kuthe kusenjalo ayiso amadoda ethu ecabuzana kwivideo alalana khona lapho kwivideo. Bengithukile ukuthi kanti kwenzakalani, kodwa kwabuya kumina ukuthi that's why lamadoda bengenandaba nathi. Phambi kwabantu a-actor engathi in love, kodwa ekamereni akasithinti ngisho nokusithinta. Ingoba kanti ajolana wodwa. Phela indoda yami ngangithi mengiyibuza ngama-needs ami njengomuntu wesifazane ithi angithengi ngani i-toys njengabo bonke abantu besifazane, athi akekho umfazi oshadile ongenalo i-toys. Bengidiniwe, kodwa-ke benginomsebenzi omningi emahlombe ami odinga ukuthi ngithengise lama-drugs ohlobo oluphambili ukuze sikhokhe u-1.5 million wendoda singalahlekelwa umuzi ney'moto namabhizinisi. Sihlanganeke noPhilo the following day. Ukhala ngokuthi yena akatholanga information. Kunganjani mhlambe sibuze udriver kaKing ukuthi kudayisa kanjani. Ngithi mina angeke kulunge ngoba akathembekile uSimumondiya. Ubekwazi ukuthi enze nami inkonzo yekamero kodwa ebeyisithenjwa samphathi wakhe. Athi uPhilo hayibo nami ubelala nami uSimumondiya akathembekile ngempela. Angimtshela uPhilo ukuthi ngiboneni kwi-private room izolo. Ngivelane ngimtshela ukuthi kade ngenza i-research ebusuku, ngibheka zonke indawo nala ekuthengiswa khona kakhulu ama-drugs. Ngathola ukuthi isemaklabhini. Kunamaklabhu ayifew engwakhethile ngenza i-list. Ngicabanga ukuthi ey'nsukwini nje ezimbalwa kumele sithole i-security sihambe siye khona siyothatha ama-chance ukuthi sibone ukuthi lawo maklabhu angeke yini athenge kuthina. Ngitshela uPhilo ukuthi njengamanje asikwazi ukuthemba umuntu. Abantu bangasilandela ukuthi bafuna ukubona ukuthi akuphi lama-drugs, basilandele ize sifike la ekhona khona ama-drugs. After that maseke bayasibulala. Ngimtshela ukuthi sizolinda kufike i-security. I-security lena ivela le eRussia. Angimtsheli ukuthi kwalolo plan leyo lokuthi silande i-security evela eRussia ngilibone laphayana kwi-plan yamlilo. Ngimtshele ukuthi lezo zidlamlilo ke izona ezokwenza ukuthi leli cebo lethu leli libe successful, zisigade zenze sure ukuthi akekho umuntu ozosithinta. Ngithi kuPhilo ke kodwa kuzodingakala ukuthi emahoteleni la esowalalisa khona lama-guest ethu ngo-day 1 sibajove nge-tracker undetectable egazini ezokwenza ukuthi barekhodeke mangabe bekhuluma bodwa, futhi noma besecungweni sikwazi ukulalela ukuthi ithini inkulumo yethu ngoba phela asiba inkulumo yabo, ngoba phela sibazi ukuthi mhlawumbe nje nabo beze lana bazohosha umoya ukuthi ama-drugs angakuphi maseke bayasijikela babaleke no-1.5 billion wethu. Uthukile kuPhilo uthi wase ube isigebengu esingaka, wonke lamaqhinga uwathathaphi.
ngisho nje ngobuso obu straight ngithi mina umfazi ovaleleke ekhoneni angenza nanoma yini. Athi uPhilo ayi kodwa ngeke ngathi uplan money heist ngathi nje ukwaba umplan wama heist osezingeni eliqophelweni. Nginesicelo sisodwa ke la kuwena Philo kusho mina. Angithi uyazi ukuthi thina mangabe sesiyobhekana nalamadoda kumele kube khona oyedwa osalayo ngemuva ongaziwi ukuthi uyiphathi yale plan ukuze ahlale usuku lonke alalela ama conversation amaRussia abone nje ukuthi ikhambani kube khona umuntu owazi ukuthi ikhambani avuma uPhilo ukuthi uzodlala leyo ngxenyo yokuthi alalela ama conversation amaRussia. Mele nje nahlale ekhompyutheni alalele ama conversation usuku lonke ngisho noma sesiphakathi emaklabhini alalele ezi ukuthi yonke into ihamba kanjani kwenzakalani ingxoxweni ngaphakathi emaklabhini kuhambani nje kuhamba kanjani just in case if kuukuthi khona inkinga enkulu kakhulu sekumele ukuthi athumele ibackup or athumele amaphoyisa. Ngempela ke manje siqale manje sihamba amaclub. Ngaqale ngafona ngenza ama appointment ukuthi nama club owners ukuthi umina uBish iBish lika King sekumina ke manje new king. Mesifika emaklabhini kuhamba phambili amantombazane ayifew aseRussia ajimile afake ama bulletproof afake igqebhezana ezimnyama anyathela ngebhuzu eliyiCrocs ngaphansi libomvu libhuzu lifika la emaqakaleni agqoke ama-barrets aboshelwe ekhanda ngentambo aboshelwe nje aqina ngqi. Lama barrets ke ahlonywe ngecamera phambili engathi nje into eyinkinojana kodwa ke leyo camera iyona epopolayo ijikajike iqophe imininingwane ibuka ama surroundings ukuthi kwenzakalani. Kuba nethimu ke ekuyiyona esendlini ebuka from ithombe eyiqoshwe le camera egqokwe ile ntokazi kuma barrets abo. Lezinye intokazi ke ziyibuka kwi big screen yonke le information ziyaqalaza izona eziphethe uOver ezikhulumayo kucommander walamantombazane endlebeni. In fact wonke umuntu uyezwa ke endlebeni ukuthi kuthiwani. Ayike kumkhakha wegebengu ke zidume ngokuthi ziloyali le ntombi zaseRussia ngisho nama customer wawo wonke akhuluma lokho ukuthi aloyali. Ngaleso sikhathi ke mina ngisemotweni ikakiwe ungaze ufunga ukuthi upresident iclub owner yokuqala isihlahlela amehlo hayibo kwenzakalani hake ufike umbiko kumina ukuthi sesingaphuma emotweni singene. Yazi kunamantombazane ahamba phambili kwami enza sure ukuthi indlela ivulekile lapho kunamantombazane alele kuma roof alindele ukugadla methola umbiko amanye abuqamamana abukele from a distance ngathi ifilm. Konke lokhu ngakuthola kwi-planning yamadoda ethu kule ama video lawana akwi-private room. Iplan yabo ibi in details ngako konke okuzokwenzeka ukuthi intombazane namba bani izoma kuliphi ikhona la asazani ngamagama kubizwana ngeinamba. Inhlonipho esayinikezwa uclub owner wokuqala waqala waletha isiphuzo esivaliwe wathi usangithelela sona kwiglass lapha amantombazane eyodwa yeRussia yathi no drinking ngevoice yamaRussia no drinking ibhekise kumphathi weclub yaze nje yamblocka ngesandla. Mina lapho sengihleli phansi ngibhale u4 ngihoshe isiga yami ngibheme lapho angikaze ngibe umuntu obhemayo ngiziqeqeshile insukwana konke lokhu nje is for show. Ngiqale udaba ngikhulume ngequality yama drugs engiyiphethe athu owner yeclub vele bekunama delays awatholakala ngama drugs ngathi kunenkinga ekhona kwisupplier ngimtshela ukuthi inkinga zenu seyiphelile zonke lapho ngihleka ngedwa ukuthi uKing bayicabanga yonke lento le benesikhathi. Ama club wonke esawahamba kwenziwa invoice engathi si-ofara iservice thizeni kulawa ama-club. Imali yakhokhwa kwi-business account yethu. Yonke into yakhona nje ibiclean ingakhulumisi
konke lokho nje ngangikuthole kwiplan kaKing nomlilo. Hey, ngikhuluma mina ngamadoda ahlelela ukufa kwawo ukuthi thina siqhubeke sithathe la agcine khona ngoba iplan nje lalibhalwe lonke licacile. Ngi-excited after i-meeting nama clubs. Ngifuna ukudlula kumngani wami ngimxoxele in details ukuthi isitoke sonke sesibhukhiwe. Imali izongena kuma accounts kungekudala. Ngiyazi ukuthi ubelalele yonke into kodwa bengifuna ukumnikeza ama details ebusweni sibhekene nje ngqo ebusweni. Ngicele ukwehliswa ndawana thizeni ngithi ngizothatha iUber ngifuna phela ukuyobona iboyfriend yami ngisho kumaRussia anqaba amaRussia athi akukho safe azonginikeza into yokudisguise ukuze abantu bangatholi ithuba lokungibona ukuthi ngubani maseke bayangilimaza. Ngempela ke sihambe siyolanda leyo nto leyo yokudisguise. Mesifika endlini ngiyogqoka phela lempahla leyo yokudisguise. Hayibo umzimba womunye umuntu nje akubonakali ngisho nobuso yonke into amazinyo inwele amehlo kubonakala nje engathi ngikomunye umuntu. Inamathela kahle esikhumbeni lento hayike ngicela ukunitshela ukuthi angifuni phela ukuthi amaRussia abone umuzi kamngani wami because angifuni nje ukuthi bazi ngayo ukuthi involved angifuni bazi ukuthi uyena olalele ama conversation wethu futhi angifuni amaRussia abonakale emzini wabo ngoba abantu bangase bahlasela umngani wami esesele yedwa ngisho umngani wami ke uphilo. Ngihambe bafethu bangehlise town nga requesta iUber eyakamngani ngirequesta nje ngenye inamba ehlukile ngibukeka ngihlukile ngumuntu nje ohlukile. Ayi mengifika lapha yana kamngani ngibona imoto kaSimomondia ipakile egcekeni kamngani wami ngibe suspicious. Umngani unoxhumana noSimomondia benzanani kwenzakalani ngitshela uUber ukuthi isoka lami engilivakashele ngathi alakafiki linenkinga endleleni manje ngifuna ukulinda ngizocela ukuthi ngibhuke iUber usuku lonke ivume ke iUber phela isizwe imali engangiyipromise ukuthi ngangipromise imali enkulu. Ngihlale emgaqweni amehlo ami athe njo emzini kaPhilo angwasusa amehlo nje athe njo. After amahora amaningi baphume bahambe becabuzana uSimomondia noPhilo bajabulile kakhulu. Ngibe nemibuzo eminingi engqondweni ukuthi kusho ukuthi lonke lesuku uSimomondia yena bekade elalela ama conversation wethu lawe ngwalalise uPhilo. Sho ukuthi uSimomondia uyazi ukuthi kuhambani uPhilo ushare nomunye umuntu iplan yethu. Bangaka abantu abaziyo ngayo yonke lento le. That night ke ngahamba ngayoshinqisa something endlini kaSimomondia. Ngamgoma naye ngetracker erecorda zonke izinto ezwayo usikwenzakalani around wena. Ngakusasa ngiyezwa bayakhuluma bobabili uPhilo noSimomondia ukuthi sekusele izinsuku ezimbalwa ingene imali kuma account ahamba amaRussia mase bayangibulala mina uPhilo athole yonke imali. Kuthe kusenjalo ngithola ucingo lwenamba engayazi. Mrs King ipayment ayingenile. Ngiyazi ukuthi udlulelwe mhlawumbe izinto azikhambeli kahle on your side kodwa mina ngizoyondla kanjani ingane yakho. Yabona ngavelane ngacobeka amathambo ngashiselwa ngavukelwa iBP ngingenayo. Lo mama uthi ingane yami ingane yashona the day ngizala esibhedlela. Uthini lo mama? Sho ukuthi uKing wazalisa ngaphandle wangasho. Sho ukuthi ocingweni lo mama athi yena imali uKing ubeyiletha ngesandla. Ngithatha uhambo ke manje oluya kulo mama. Ubesezwakala emdala nje ngicabanga ukuthi what if umuntu lo okuthi azongivalela ekhoneni angibulali. Ngicima itracker kumaRussia wami ne voice recording angiphelezele. Mengifika kulogogo angisho ngicimela ukuthi angifuni ukuthi ulo ezwe indaba zami uPhilo
Mengifika kulogogo angitshela ukuthi ingane yami lena uKing wayithatha from the hospital mhlazane mina ngizala kwathiwa ingane ishonile kanti ingane yena uzoyicashisa lana ngoba akafuna ukuthi imbangi zakhe zakubhizinisi zimbulale futhi akafunanga ukungitshela ngoba uyazi ukuthi ngangohlezi ngihleli ngilana izimbangi zizegcine seziyibulalile ingane because usebhizinisini elimbi kabi. Ngicela i-DNA test-ke because bengayikholelwa yonke lento le. I-DNA iphume ikhombisa ukuthi ingane yami le neyithombe ugogo angitshengise zona zifana ncamashi nami noKing. Le ngane ngiyibuke ngamawindi ngiyilunguze ngingahlangani nayo ngayitsheni lutho ngitshela ukuthi kunezinto ekumele ngiyilungise kuqala. Once ngalungisa lezi zinto ngizobe sengiyakwazi-ke ukuhlangana nengane yami futhi. Ngaleso sikhathi uSimomondiya usendlini ukhuluma nocingo nje ukhuluma ke nomfazi wakhe uthi isimawumawu somfazi loyana akazi ukuthi mengiqeda nje ukubulala uMrs King imali sengiyeyakhe yonke mina ngizobe sengiyambulala in love akazi ukuthi ngamfakela umoya ukuthi atshele uMrs King kubulawa amadoda abo ngoba vele bengifuna ukuthi ekugcineni kube umina othola yonke imali sithandwa sami mase siyahamba siyohlala phesheya kwezilwandle nengane yethu lesingaziwa khona siqala impilo kabusha kubomnandi si-enjoy life. Lapho bengizwe ingane encane ikhala ngempela ecingweni kaSimomondiya ekhuluma nomfazi wakhe ngiyeza ukuthi ngale kumfazi wakhe kunengane encane ekhaya ekhalayo. Umoya wami uphuke-ke manje uphuke ngempela ukuthi yonke lento umngane wami uyenzela nje ukuthi angirobhe. Ngivelane ngithathe leya video uPhilo ebulala amadoda ethu ngiyifake on social media itrende ngithi is it AI generated noma into yangempela ngiyifake ngefake account ivideo itrende afone uPhilo mngani wami sisenjeni uyibonile ivideo on social media ephenika ngithi ivideo yani mngani ngithi mina khulileka mnganami akusiwena lo lento is AI generated muboshwa ngizolwa ithonto ngikhiphe ejele. Ivideo ngangiyikhathile le party eveza mina ngagcine iphathi la eveza uPhile edubula indoda yakhe maseke isibhamu siyavela inhlamvu iphuma ibheke esayidini la ekhona khona indoda yami kodwa indoda yami ayiveli khona lapho sho ukuthi nje mina emaphoyiseni angisho niyakhumbula usemaphoyiseni mina ngangifakazile ngathi uPhilo besinoPhilo save ukudla ngaphuma mina ngiyolanda something emotweni siphe emotweni ngashiya umnyango nguvulile ngiyitshela ukuthi ngiyangena ngiyaphuma ngiyangena kanti angazi ukuthi kunabantu abazosale bangena babonile ukuthi umnyango ngishiye nguvulile mina nje ngabuya igazi selisakazeke phansi. uPhilo ngalelo langa ngitshela amaphoyisa istatement wangidinela ukuthi bengishintshelana istatement because akusiyona lento le esiplanile ngithi mina ngishintshele so ukuthi bazothi bangene kuphi abantu la because ngingenwa ngefingerprint. Ake ngicela ukuntshela ukuthi uPhilo naye wasupport istatement sami wathi naye bekasele lendlini amadoda egebengu afika ngqofoza lethu amshiya yena abosho umngani kutholakala ukuthi abukho ubufakazi obungifakayo phela mina abukho nje ubufakazi obungifakayo nestatement ngathi nje sikhomba ngakuyena ukuthi uyena uPhilo okuyena nje osenkingeni. Angicela ukuntshela ukuthi mangabe boshiwe kuPhilo ayinami ngiyapretenda ini mngani will work towards this intontoni yabo nje into enjengalezo. Sho ukuthi bese ngidilileke noPhilo bese kumele ukuthi ngidile noSimomondiya. Ngamqhatha nenye yama drug dealer kalula nje ngamqhatha nje ikalula yamgudluza nje endleleni kwabe ngathi untshontshe something for loyo drug dealer into ebhlungu ukuthi i-drug dealer yahamba yaya kunkosikazi unkosikazi kaPhilo iyo check ukuthi lento ayifunayo ayikho lapho. By that time mina inkosikazi kaPhilo ngase ngiyikhokhelile imali yokuthi ikhulise umntwana wayo ngayifakela imali nje anonymously. Lapho ke i-drug dealer yafike yagudluza nalonkosikazi.
Angisho ukuthi ngangijabulile yabona, kodwa ngase ngazi ukuthi iplani lami akasekho umuntu owazi ngalo, because lo nkosikazi-ke bese kuyena owazi ngawo wonke la maqhinga. Sengazi ukuthi uphila usejele, amadoda afile, uSimomondi ufile, unkosikazi naye sebemgudluzile leyo ukuthi uyena owazi ngayo yonke into. Ngabona ukuthi hayi-ke imfihlo yami isafe, ingane izokhula, ingane ikhula ngisho noma ngathiwa ukudla akukho. How much more sengifake izumbulu zey'mali, ingane nje izoqhubeka ikhule. Sekumele ahambe-ke manje amaRussia, sengiyitholile imali yami, sekumele manje ngihambe ngiyohlala kude noma iphesheya, ngiqala impilo kabusha, ngihambe ngiyolanda ingane yami. Kodwa ingaphakathi lami alivumi, ngoba le mpilo yokuba isikhulu, yokuba usomandla ngi-enjoyile, ngiyezwa ngaphakathi ukuthi ngathi iyona mpilo le engangizalelwe yona, ngathi iyona mpilo le kwakumele ngiyiphile ukuthi nje ngibe i-king, uMadam King. Ngatshela amaRussia ukuthi ngicabanga ukuthi akayindawo, ngicela aniphekhe. Kusenjalo kwakhala inokho emnyango. Jesu Maria ma, uKing. Ngithuke ukuthi uKing uyaphila kanjani manje, ngoba isidumbu sakhe ngasibona ngalamehlo ami. Ngithuke kodwa ngingatshengisi ebusweni, ngithi mhlahlamleni. Ayike amaRussia abe phezu kwakhe azama ukucheck ukuthi akagqokile yini iskin or isikhumba somunye umuntu, akazenzini omunye umuntu. AmaRussia angihlebele ukuthi lo muntu original yobuso bakhe lobo. Ake ngimkhombe ngesibhamu, avelana akhulume yena athi uPhilo uplane ibhomu elizodropha ngedrone la. Ngivelane ngisihlohleke isibhamu. Mangisi manje ucabanga ukuthi ngaloko ucabanga ukuthi ngeke ngikubulale yini okwesibili. Achaze athi kwenzakalani njengoba engafanga, kwenzakalani. Wanyakaza makabe seqeda ukuthatha isidumbu. Indoda thizeni yamlapha ngasese ithi mhlazane waphila ngizomkhokhela u5 million. Le ndoda eyangisiza ayingisa ngesibhedlela ngoba ithi bazongiqedelela khona mase yona ithole kanjani imali yayo, ngoba yona iwine ijackpot njengoba isithole mina ngiphila, iyazi ukuthi nginemali. Yathi nje izongilapha ngize ngiphile kahle, as soon as ngiphila ngikhokhe u5 million yayo. Ake uKing athi ngikuphoqa ukuthi ungidivorce mase ngithola ingxenye yomuzi nayo yonke into onayo namabhillion lo waphethe, angiphoqi lutho. Kodwa engizocela kona, ngizocela ukuthi ukhokhele indoda u5 million yayo, ngoba mina uNkulunkulu senginikeza i-second chance. Angisayihlanganisi nemali yegazi, nemali yokungcola, nemali yenkohlakalo. Mina nje sengumuntu ophila ethubeni lesibili. Waqede washiya i-account number etafuleni, waphuma wahamba uKing. Uhamba ngebhayisekili, ufaka isigqoko esimfihlayo, akabonakali. Uyabona nje lempahla lezi ayigqokile ukuthi ivithikile ngathi umkhovu. Few minutes later ephumile amantombazane, ngithi akamlandela check ukuthi uyaphi, ubani lo. Aphume ngempela-ke egeyithini amantombazane. Yabo mangabe uphuma kwami kuno-2 junction, lapho uyakhetha ukuthi uthatha u-left noma uthathe u-right. Amantombazane amanye alandela u-left, amanye alandela u-right. Kodwa womabili amantombazane abuye nombiko ukuthi akekho umuntu obehamba ngebhayisekili laphaya. Ayilandele indlela, check-a yonke indawo, akekho umuntu obehamba ngebhayisekili. Shukuthi uphelele endleleni. Kwenze njani? Shukuthi lo muntu lo uyangenza isilima. Bekhona imoto nabantu abahamba nabo. Wathi nje mangabe eshaya le wabona simboni, wangena emotweni. Shukuthi ikhona into ekhona. Kuzomela ukuthi ngicheke ukuthi phezulu kwamapha amaqhinga le ndoda. Ngiyabona nje imicabango igidagide engqondweni yami. Ngithathe le account ebekade indoda ishiye le tafuleni, ngiyilandelele ukuthi ngekabani. Kungakhona into engiyitholayo. Kodwa ngingavumi kumina ukuthi le ndoda ayikho phezulu kwamaqhinga. Lapho kaMarussia angitshela ukuthi bona baphethe ama-signals aphazamisa ibhomu. Azokwenza ukuthi nje le drone lena
mangabe kuwukuthi indiza laphayana ibhomu livelane li-unlock-eke licimeke lingabe lisakwazi ukusebenza, ne-drone izovela iduke phezu kwe-roof, iduke because lama-signals lawa aphazamisa kwasani ezo-attack-a. Ivele ngibalalele-ke phela ibona abakhi bamabhomu ama-Russia. Ngisahleli kanjalo-ke esikhundleni sami, indoda yami igcine ingabuyanga. Iyabonakala, iyashumayela, ishumayela ey'ndaweni lapho uPhilo usadonsa isigwebo ejele. Nami ngisawuqhuba umshikashika, ngathi I was born for this. Ngiyakhothanyelwa, ngingagara, mengicabanga ngelinye ilanga nje isangabuya indoda yami izoyiphindiselela. Nginalo mcabango ukuthi nje ngelinye ilanga indoda yami isangabuya izoyiphindiselela because thina sazama ukubagudluza empilweni. Kanti bengabuzanga-ke elangeni, uKing bekango-mastermind. Imali le ewu-1.5 billion eyayifunwe ile ndoda thizeni kwakuyena. Uyena owafeka that agreement after eseshonile. Ubeyilungiselela ukuthi uzobuya okwesibili. Ukubuya kwakhe okwesibili bekuzodilika indonga, abuye semkhulu kakhulu esenamandla amaningi. Yabona-ke the time sengazi ukuthi uyabuya, bese ngingasazi ukuthi ngenze njani. Ngibhekane naye ngqo ey'nhlamvini zamehlo noma ngitshotshe ingane yami ngibaleke nayo. Kodwa-ke ingaphakathi lami lalithi isosha lifela empini. Bekumele ngimtshengise i-strength somuntu wesifazane, ngimtshengise i-strength esingaphakathi kumina. Ngoba bengiyi-enjoya impilo yokuba uboss. Bese kuyisona-ke isikhathi sokuthi ngishaye iqhoksi lami phansi ngitshengise ukuthi uboss ubani. Ibuyeke indoda isiyibhubesi elingahleki, eliveze iy'ngovolo ey'tshengisa ukuthi zingakuluma nanoma inini. Ingitshela ukuthi iyabonga ukuthi ngiyifudumezele isihlalo sayo ey'nyangeni ey'mbili izobuya izolanda okungokwayo. Ifuna inkampani yayo ye-security back kanye nesihlalo sayo sokuba i-drug king. Yaphinde yasho ukuthi nebhizinisi yayo ifuna back. Ithi mengabe kuwukuthi ngabe asinayo ingane together, ngabe kade yangibulala. Yangitshela ukuthi miyibuya ifuna ukuthi lama-Russia ebese ehambile endlini yayo. Yaqeda lapho yachitha phansi isiphuzo eyayithelele sona, yahamba ngokukhulu ukuphakama nokuqhosha. Ake kwamele ukuthi ngibuyele kwi-drawing board ukuthi ngidila kanjani nendoda efana noKing. Angisho nguboss, umsebenzi woboss ukumanage i-situation. Kumele wazi ukuthi mangabe udila nomuntu owusomaqhinga ophezulu, like odlala impi yengqondo, akasiyusi uphuma silwe, akachitha lokho okwegazi, ukushaya ngomqondo akuhlule. Ngicabange into engifikelayo kwavelane kwafika ukuthi ukuze ngimnqobe kusho ukuthi kuzomela ukuthi ngimshayele isipikili sokugcina ekhanda ngisikokothele, lapho ngizobe sengimnqobile forever. Ngicela umhlangano naye after 7 days sengicabange kahle. Mangifika lapha ngimbheke ngqo ey'nhlamvini zamehlo, ngimtshela ukuthi iy'nkunzi ey'mbili azikwazi ukuhlala esibayeni esisodwa. Ngizomcela ukuthi ayithenge lo wakhe umuzi ngoba lo wami ngiyawudeserve. After bonke lobuhlungu angidlulisa kubona, angeke ngiwushiye. Ngiyacela futhi ukuthi anginankinga nokuthi abe nebhizinisi naye aqhubeke nalo. Ngizocela ukuthi azenzele into yakhe, ibhizinisi lakhe eceleni, nami ngenza into yami aphume kumina. Ngoba mangabe kungenjalo kuzophoqa ukuthi ngishikishe. And mangabe ngishikisha kuyomoshakala. Kunonkunzi eyosala phansi, leyo nkunzi-ke leyo akusimina. Kuyacaca ukuthi uyena. Athi yena kumina iyodwa inkunzi eyosala phansi ngoba yena akasoze wahlulwa yimina. Athi ngiweak, azangikhombe esiphongweni. Athi ngiweak. Ngimtshela ukuthi ngiyakukhumbuza njalo after 7 days ukuthi uhoxe ungitshele lokho ubuso nobuso. Athi yena nami ngiyakukhumbuza ukuthi after 2 months uxoshe lama-Russia uklina umuzi wami masiyintambo zonke uyinikeza mina. Ahambe angishiye lapho. Ngigoduke ngiye endlini.
Mengifika endlini ngibe nemibuzo eminingi engiyibuza yona engqondweni. Yini la ilindile in 2 months uKing? Kusho ukuthi kukhona akuhlanganisayo okuzophumelela in 2 months. Because ngiyamazi mina mangabe kuukuthi ufuna ukugadla ubezogadla manje. Kuzomeleke ngimkokotele ngesipikile ekhanda before 2 months. Ngiboneke manje ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngigadle ngisebenzise ingqondo ngoba ngathola ukuthi ngimcuphile vele ukuthi ngiqonda ukuthi ngimlimazi. Ungathola ukuthi mhlawumbe ungicuphile kunamakhamera yonke indawo ulindele ukuthi nje ngagadla ngamlimaza. Kuyomele ngimhlule ngengqondo ngidlale igame le ayidlalayo yokuthi yena ulwa ngengqondo akadlali ngegazi. Ngihambe ke ngiye kubantu ababekade bekwi payroll yakhe. Asebe kwi payroll yami ke manje ngiyomxabanisa. Ngifike ngaqala nje ngahlangana nephoyisa elikhulu elaliphethe iBlue Bay yonke ekuyilona elalimvikelayo. Ngithi kulona kune video yakho egcinwe umnyeni wami uKing. Njengoba sazi ukuthi wafake ukufa kwakhe ngimubukisa ivideo. Kuleya video uKing ukhuluma nomlilo base study bayasho ukuthi yonke into isilungile manje simi ngomumo. Uyabuzwa uKing ukuthi ama video ngisho in place ama video lawa abo bonke abantu ababali ukuthi just in case if kuukuthi into yethu lena esiplanayo iyabheda senze sure ukuthi bayasiprotect. Mangabe kuukuthi abafuna ukusiprotecta sibasabise ngalama video atshengisa ukungcola kwabo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngathi mina ephoyiseni angisho ukuthini kodwa into engizokutshela yona ukuthi in 2 months time uyabuya uKing uzoqhubeka la kade egcine khona. This time akadlali umlilo wangempela. Ngakuhle ukuthi nenze iplan iqala before yena kuba uyena oqeda ngani nina ningakabi nomnyakazo. Ngiyazi ukuthi lemisebenzi yeni ibaleke kakhulu kunina isona isidima senu namandleni. So ke utholile umyalezo. Abantu bonke abaseyikhundleni eziphezulu engabathinta benza icebo lokuthi bacindezele uKing. Bathi utholakala nezibhamu ezingekho emthethweni, ama drugs alingiselwa ku 3 million wamarandi. Isibhamu lezi kwatholakala ukuthi zinemphefumulo eminingi ephansi. Esisodwa nje isibhamu sokuqala kwakuthiwa sinamphefumulo o9. Icala lakhe labalikhulu ladlalwa ngisho na ku television. Lapho nami ngangenze sure ukuthi ngigqoka ama contact lenses mangabe ngikhuluma nalezikhulu ezinkulu zamaphoyisa, okusho ukuthi nami ngangiqophe yonke into ukuze ngelinye ilanga ingisize. Angisho kuthiwa ufunda from the best. Nami ngangifundileke kumnyeni wami uKing ukuthi kumele nje uhlezi unento yokuthi uyivikele wena. Emgaqweni yezigebengu ngaqanjwa igama Elisha, inkosi yezigebengu. Bese kumina ke uKing. Ngalanda ingane yami ngathi izofa la engifa khona. By that time ibisina 17. Ngayivezela ukuthi ngubani ngifuna yazi yonke into ngami. Ngangayifihla ukuthi ngumama Sigebengu. Lapho indoda yami ejele iyagwetshwa udilika jele aba 100. Kanti angibuzanga enyangeni. Le nyoka le engiyibiza ngengane yami iloyali kubaba wayo, hayi kumina nje ngiyeneni. Ngicela ukunitshela ukuthi bengalilahlanga ithawula kubaba wayo. Ibifana ncamashi nobaba wayo. Yathola umuntu yamnyisa kwisurgery wafana ncamashi nobaba wayo uKing. uKing vele kasidala kube engenawo ama fingerprints ube wacimile. Nale ndoda le wayicima ama fingerprints. Ake ngicela ukunitshela kwathi ngesikhathi lana esegwetshiwe uKing angazi ukuthi inkomishi zaphambana kuphi inkomishi kodwa kwahanjwa kwayobhadla le ndoda ejele. Le ndoda akibinesifo udokotela athi nje isisalelo isikhathi esincane ukuthi ingadlula emhlabeni. Ake ngaloso sikhathi ke le ndoda yathi yena izothatha imali umndeni wayo usale unemali yona imani ihamba iyobhadla ejele ifele khona ejele. Kungcono ukuthi ifele ejele kunokuthi ishiye umndeni usokola. AmaRussia abesehambile ngoba bese ngigraduate kahle emgaqweni yezigebengu. Bese ngigraduate ngokusemthethweni sengiyinkosi yezigebengu.
zonke igebengu beseyibhawa kumina, zonke seyisebenzela ukuthi i-protecting mina. Bengiqasheke abavikeli bakhona la eBlue Bay. Futhi-ke nakhona impilo yabo bengiyimonitha, ngilalela yonke into abayenzayo ukuthi baplana something yini. Cause abantu awubazi, ungayitshela ukuthi niyaphilisana, niyahloniphana, kanti abantu baplanela ukuthi bakukheqe. Ngelanga lapho indoda yami iyagwetshwa ngalo, ingane yami yacela yathi icela ukuhamba ivakashele ugogo wayo. Izohamba nje iy'nsukwana, hayi ngivume-ke futhi ngingabi nayo inkinga. Ingane isiloku ihambile ayisabuyi. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe le ngane i-stress ukuthi ubaba wayo yabona useboshiwe kanjena. Ngithi othi ngeke ngihambe ngiye kagogo, ngeke ngiyiphoqe ukuthi ibuye, kodwa nje ngifuna ukuyohamba ngiyi-surprise, ngiyinikeze i-moral support. Ngithe uma ngabe ngifika kagogo, ugogo athuke athi wafika wedwa, iphi ingane, ikhona yini into eyenzakalile kumntwana. Ngithi cha gogo, bengithi mina ingane ila, ingane ithe iza la. Athi ugogo hayi, ingane ithe iye ey'tolo vele, bese ngikupranka phela ogogo bey'nsuku zokugcina. Angithi mina ngizohlala ngiyilinde ingane, kodwa nje nginaloku ukuthi ugogo i-reaction yakhe uqamba amanga lo gogo. Hayi ngihlale ngiyilinde ingane, kubonakala ukuthi ingane hayi cha ayibuyi inhlobo. Ugogo-ke mase kuyima angitshela iqiniso ukuthi hayi umntwana akekho umntwana la. What if umntwana uthunjiwe la bamthumbe khona, mhlawumbe baloku besendela ama-WhatsApp engathi umntwana uyaphila ngoba uyasendela ama-WhatsApp every day. Ngithi mina lalela gogo, awuvela nomshayele nge-video call, ungatshengisi ukuthi ngikhona mina la. Kungixakeka ukuthi ugogo before enze i-video call asende uWhatsApp ukuqala. Ayi nginga-understand uWhatsApp usendela bani. Ake ugogo ayishayele ingane i-video call, ingane mengabe ayishayele i-video call iyodwa olwandle. Hawu kwenzakalani? Ingane ithi hayi bengisafuna ukuyodistressa gogo ngey'ndaba zokuthi ubaba usegwetshiwe, yabona nje ngisazama uku-adjusta, ngizobuya gogo. Ngivelane ngiphuce ucingo, ngifuna ukuyibona ingane yami ukuthi kwenzakalani. Hayi ngithole ukuthi umntwana wami uyihlayele ebhishi nje, upholile, ugqoke kahle, upholile, kumnandi. Ngimtshela ukuthi hayibo kuzomela ukuthi ubuye ekhaya, kodwa-ke take isikhathi osidingayo, mase-ke uyabuya ekhaya. Udamane nje ungishaya ngama-video call, ngihlezi ngibona ukuthi usa-right na, ngibone nobuso bakho, ngibone ukuthi uyasmile. Ngoba ngeke wazi kule insuku ungathunjwa maseke igebengu ezikuthumbile zikusendele, zisisenda i-voice note engathi u-right kanti wena awukho right. Few weeks later ifike ingane yami endlini, ifika nomuntu ofana ncamashi no-King. Bangene ingane yami ishaya izandla, yabo lokushaya izandla kokudelela. Ngithuke ukuthi uKing uphume kanjani ejele. Ithi ingane zikujikeleke manje izinto ma. Mina ngisesayidini la baba. Umina engimkhiphile ejele. Kanjani? Ngiqeda kumvakashela izolo ubaba wakho ejele. Ngiyomgcwalisela ukuthi ngimbeke la edeserve ukuba khona. Athi uKing eHome Affairs ngiyiwele. Kodwa between mina nawe uyazi ukuthi angisiyi inhlobo engaboshwa. Bengidinga nje ukuthi indodana yami iqhamuke neplan yokuthi ngaphuma kanjani ejele. Yangikhipha-ke ihlezi nawe la ngaphansi kwe-roof eyodwa. I guess ukuthi like a father, like a son. Lo King ombona la usifake isejari encane ukuthi ahluke kancane nje kunalo King osejele. Ngakho-ke mfazindini ukukuhlukumeza engakuhlukumeza kona kudala kwakuncane, manje ngizokuhlukumeza 100 times lento engakuhlukumeza yona kudala. Iphendula ingane yakhona ithi phela baba, this time uzobe usulekelelwa yimina, kusazoba mnandi. Ngithi ngibuka ngehlo lokuthi mntanami ingane ithi yona awukazuzwe yini ukuthi ichwanele nyoka inyoka. Okubuhlungu-ke ukuthi mina nguDrago, I'm 100 times lento ubaba ayiyona. Mina if benguwena bengizothandaza ukuthi inkosi ingithathe before time, noma ngihambe ngiyoyikhunga esihlahleni ngizama ukuthi ngiyigudluze empilweni, ngoba mama ndini kusazokushubela. Ngithi ngiyaqalaza ukuthi ama-security ami angakuphi labantu bekhuluma lana ngingedwa.
Avelano King khululeka khulule uDisemba ngisho manje amaholidi ngiwashayisisile ama-security ukuthi akahambe ayodla amaholidi nemindeni yabo baze babuye kahle ngonyaka ozayo sesoqala phansi kabusha wonke umuntu esefresh. Bathe nje besayithelela utshwala emzini wami bekuthela ngobukhulu ukudelela. Ngavelane ngadedela inhlamvu ngalahla ubaba phansi, esibili inhlamvu ngalahla umntwana phansi. Vele le ngane le uGilsi nje ngawubeka eceleni akusiyona ingane yami le. Yakhuliswa ile ndoda iwupoison le ngane akusiyo nje lento engahlala naye endlini ngihlele nopoison. Ngabapetula amehlo ngibona ukuthi akukho yena abagqokile maybe ama-contact lenses kuyiwona vidorizayo lendlini ayongiceba ngeyilanga usingababulala ngabasesha emaphoketheni ngabasesha nasemzimbeni ngifuna ukuzwa ukuthi akunamabhampu mhlawumbe into abayifakile. Ake ngicela ukuntshela ukuthi bese kuyisikhathi ukuthi ngigqoke leya sudu leya enke ngayinikezwa amarasha angenzela yona ukuthi nje ngibukeke njengomuntu ohlukile, umuntu ongaziwa. Ngaya-ke kuma-companies enza icleaning for igebengu to incriminate lemzimba emibili. Ama-ashes akhona ngawathatha ngahamba ngayowalahla olwandle. Kwaba ukuphela kwami nempilo noKing. Kwaba ukuphela kwempilo kaKing nokuphela kwempilo yengane yakhe. Lapho-ke umngcwabo phakathi olwandle, umngcwabo yemlotha yakhe. Madoda, ngicela ukuntshela kwathi lo osejele we-expect ukuthi uzoshona kanti angazi ukuthi uzosinda kanjani. Uselwela-ke manje ukuthi aphume ejele azame ukuthi approve ukuthi lezi bhamu lezi akusizona zakhe. Lapho akakwazi ukuthi asho ukuthi u-impersonate omunye umuntu uzenze omunye umuntu akakwazi ukusho ngoba phela-ke elinye icala leli elibomvu. Ngicela ukuntshela ukuthi leyo ndoda leyo yayithi yazama ukuphuma izama ukuprove ishaya ama-appeal kwasho ukuthi nje iyikhulu eziningi zazi ukuthi lo unama-video ethu babelokhu nje bemcindezele njalo ukuthi angaphumi ejele. Baze bamcreatela namadrama amasha ejele bese kunesidumbu nje esifile lapha ejele esibhalwe igama lakhe ukuthi uyena owabulala loso sidumbu. Sengibangcwabe bonke abantu abakwipasti yami noPhilo usejele. Sengugabhadiya-ke manje imfihlo zami zigqitshiwe ezinye isolwandle akekho umuntu ongathola ngazo. Sengirayida solo-ke manje angisathembi muntu. Ngathi ima ngiphila impilo ekwakumele ngiyiphile kwasekuqaleni ngi-in control ngathi ngifakwe amahlombe. Ngathi ngifakwe impiko. I am riding solo in this business of being umama sgebengu. Buzz SA to all social media platforms. Sizosibeka lapho-ke isitori sethu okwanamhlanje. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Buzz SA siyanthanda kakhulu.